Sanibona ngane zakwethu, ngiyathemba niyaphila. Hawu, asisahluphi thina. Ekenge yonke ethunyiwe nje le ukuthi hambani niyo comment lapha kuma post okhomo nolindani. Hayi ngitama khuleka. Ozwe ehlase nje bayazi na ukuthi baya post delete. Asisabahluphi nje ukuthi lezi baphendula. Uyapost ubhede delete. Post ubhede delete. So nje sesibamba ngalo shuni lo njengamanje. Wengane zakwethu cha sikhulumeni bafotshule ngoba iyadinga masikhuluma la sikhuluma ngechange, masikhuluma ngechange sikhuluma ngento ya wonke umuntu esikhuluma ngaye omhla South Africa. Asikhulumi ichange yama politician ukuthi kube yiwona impilo zawo eziba right. Masikhuluma ngechange sikhuluma ngechange yawo wonke umuntu omhlali wase South Africa. Mntama ngiyazi ukuthi ukhule uyithanda iIFP ne, ngiyazi ukuthi uyayithanda kakhulu futhi ukhule ngayo nasekhaya omkhulu obani mntama. Iqiniso lithi uma ngabe uvotela iIFP manje automatically uvotela iDA. Ngesikhathi lapha yana bethi Zuma masifone babuilda lento akuthiwa iMulti Party, iyonca into abahlanganisa babuilda iMulti Party ngoDisemba behlangene eThekwini bezokhuluma ukuthi ukhetho lolo bazokwenza kanjani. So automatically mntakama ivote lakho mawulithatha wena uluphonsa kwiIFP njengamanje uliphonsa kwiDA ngoba baba nesivumelwano esithize abasenzayo kwiMulti Party le. So ngifuna mntakama wazi ukuthi ayikho ichange ezokwenziwa iIFP ezweni nje lonke, ezokwenziwa iIFP eKZN, ezokwenziwa iIFP nasempilweni yakho kwena mvoti wayo, because labantu laba banezivumelwano abanazo. Into ezokwenzeka ezoba yinhle kuma politician lawa iIFP iwona azoba right empilweni zawo ngoba azobethola ama position amakhulu ngokuyivumelo zawo. But nina njengabavoti beIFP ayikho into ezoba khona ezoba ichange. Kunalokho sohlupheka sonke nani nevotile. Hamba ucheck umasipala esilokwathi inhlobo ephethwe iIFP. Mase uyabuya ngitshela ukuthi le minyaka iIFP iphethe kulo masipala lapho ikhona yini into ibona ukuthi ifuture noma uke wahlala nelonga mhlambe li1 leader nje yama iIFP wahlala phansi nayo wayibuza ukuthi kahle mangathi iIFP ingaphatha nje ikuphi okubona kuyifuture. Ayikho into abayazi ama position kuphela abayilokho nje. That's why uzubaba lokuthiwa untuli nje isekhoma ukuthi yena nje mina nje ngupremier, yabo. Uma ngasumbuza ukuthi nje ujaha ukuba upremier uzokwenzani, yabo. Ayikho ngejahile ukuthi nje njenganaye, yabo, abe nje upremier nje, yabo. So uma uvotela njengamanje iIFP uyafana nomuntu ovotela iDA. Leyo nje mfowethu nje iqiniso, noma ngangithuka ukuthini but leyo iqiniso mntakamama ukuthi ngeke bakwazi ukunitshela nina ama leader eni ukuthi movotela thina uvotela iDA, ngeke bakwazi ukunitshela, kodwa lelo iqiniso lelo. Hamba ubuza ngeMulti Party ukuthi iMulti Party iziphi ivumela abazenzile, iMulti Party bayenzeleni. So nje be careful njengamanje ukuthi uvotelani, uvotela bani.